ngizwe. Ngizwe. Kulokudwa Ukhathazekile khona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezwe mina ke uveze ngintuthuko wakhumalo bathi ilast bone yama kumede mhlambe mangabe usemusha ngizophinda ngicela ukuqikelela ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu sinilethele indaba ezishisa indaba ezivutha udaba engiliphethe lapha namphethe udaba lentokazi eso lapha uNgizwe emchunu ukuthi kade imondla lapha nisihlala ka live kodwa ke mangabe sephumelele lapha mhlambe akakazi adle ngisho isenti lakhe uNgizwe emchunu abantu abaningi phela bathi mabayibona le video kwakhona impela abacikelelayo ukuthi lo sisi lona impela engathi ukukhuluma into mhlambe okungeyona mina ke ngizofisa ukuzwa kuwena ukuthi mhlambe kuthini okwakuphawula ngalolu daba mhlambe ingenzeka usizo uzifunela nje itrend okanye mhlambe ukhuluma into okuyiyona yona into okuyiqiniso mhlambe akehlala lapha na comment section ukuthi uthini ngodaba lika sisi osolungizwe emchunu ukuthi ubusy ungena eshiqe ezepolitiki lapha nokubene yena ekade emkhathalela lapha nasehlala ka live mhlambe ukuthi mhlambe uzange uyibone le video nayi video emva kwe video ke ahlala lapha na comment section ungixoxela kabanzi ukuthi wena luthini lwakho ufunga lolu daba ngenza ukuthi ke izona ezihamba phambili ungakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare bese nangilandela Facebook @radioNkezo nesiphathahle nebeno sokulo mnandi ngithanda khona Ngizwe mchunu ubhizinesi politics la ukhona mina ngingondla uhlala lapha ka live ungena usuhlupheka manje mina sengiyahlupheka awungazi nokuthi ngini awazi ungiphe ngisho isenti Ngizwe mchunu uphumele ngenxa yami ninokhura wakho nabana naphesheya nabani ngenatwa